Oh. Yabona ngecute. Yabona ngecute nyana. Ngecute nana. Bafethu. Imani ngifuna ukuxela esinye story ngimtshene. Wa khona baba Swelihle. Niyamazi baba Swelihle mayesethi sawubona. Usini? Sawona mshalo wendizo. Oy. Ish angazi umlingisela but yeah. Mzukulu kunjani? Ngiyabonga. Ish. Ngiyamkhohlwa ukuthi ibeka kanjani baba Swelihle yampahla ya. Hey, Midon, awukahle. Ngokutshela ekuseni dress code le yanto ingo-1. Hlisa umoya sis. Hlisa umoya. Amapapo pants. Futhi ayikho dress code lapha. You way to impress. Dress to impress. Sawubona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila wena njani? Siphilile bakithi. Inyama sahlane nomphefumulo siyawufaka siyawukhipha. Ngicela uqale ngichaze qala nguNtuthu Ngwande manje Sibongo. Oh yebo. Yebo. Ngwasempangeni wesamthetho. Konyambozi. Yebo. Yeah. Sengiready ngokuphuca. Hayibo, usuready ngiphucaza wami kanjani manje? Okay, zokufollow up ekhuleka. Yebo Ntuthu. Yebo, mhlawumbe ngingezwa wena ukuthi ngoba Londumiswa kaSihlangu. ngizwa? Londumiswa kaSihlangu. Sihlangu noma Hlangu? Sihlangu. Yebo. Ngiyakuzwa. Manje uhlala kuphi nendawo? Ngihlala KwaZulu-Natal. Ngizovela mama ekhaya lika baba wakho. Oh. Angizwanga? Bengibuzile ukuthi uhlala kuphi nendawo. Ngasho ngathi ngihlala eKZN. iKZN inkulu kangaka. Nje mawuse KZN nami ngilapha. Hayi. Akulona ke iqiniso lelo. Ilona elimzulu. Angikwazi phela ukusho indawo eyodwa ziningi kakhulu kodwa zonke ziseKZN. Wena uhlala endaweni eyiningi. We kanti ufuna itshitsha ufuna umakoti uyayibo. Angizwanga? Mina wena uhlala endaweni eyiningi. Yebo. Iqiniso nalo noma ubona ngathi mhlawumbe ngizokuthumelela ngabantu. Lutho bazongenzani? Awu. Angilosisi ongishayela amabhanoyi osemthethweni aphi indaba into nje. Hayi baba Swelihle usuyishintshile ke lento kodwa ngiyaphila kundaba. Angizwa? Ngingazi. No. Kodwa ufanele ukuhlala eThekwini nje.
ngasethekwini ngiyahlanga ngudlulisile mbuzo bengeke ngikwenzele phansi wenomndayi bengeke ngikwenzele phansi khuleka awu bengeke ngilenzele lo phutha ubani manje 15 Amahlathi amahlathi aphelile. angene pilot mina Uyini mongane pilot? ngiyintombazanyana nje edayisa amagwinya eThekwini Akusi. Kanjalo ngoba yokudwa athi hayibo sishabu sirasini ngathi mina wathi hayibo umuhla nje udayisa amagwinya eThekwini ngidayisa amagwinya eThekwini Kanti kunani oh? angimazi hawu ngangawadayisa vele mina amagwinya eThekwini Nawe kodwa. serious Hayibo, sawubona Mangamazi. wegadi lami. Nali igadi lami. igadi lakho Ubhutimbuso. oh Amahlathi phela mina bengumama Meya sis. amahlathi yaphelile Awakusekho bengumama Meya mina. Bo awazi no Okay. it's fine Okay. noma athatha umameya Abakutsheli obani abantu ukuthi ukuthi ngumama Meya mina. okay Musuba nomona phela. Hawu. wani wakwangizwa nje mina ungithi ngifuna ukuba umeya Oshambo. Mame. wakwangizwa nje ngasuka ngaphi nje ngifuna Busa nje ukuba nobona ukuba mina ngiwumama Meya. okay mameya sis yo Futhi nje kusukela namhlanje ngicela niqhubeke ngibiza lelo gama lo mama Meya. okay mameya Amahlathi wowo amahlathi aphelile. Akusekho wowo. akusekho ukucasha Awuyelele mama. Awuyelele mama. Yelele mama. Yelele mama. hayi bafethu yazi intuthuko besakhuluma la yazi intuthuko fethu kodwa nawe hawu kodwa shame Sabona intuthuko bayeni. Bayeni abantu babayeni abakaba. Bayeni bakandimandi noma agumede. Bandimandi. Bakandimandi. Yabo uthi ngiyabazi. Hawu, nami ngakho ngazi nonyambo somthetho wakho. Angizwa? Ngakho ngazi nomthetho nami. Lungile. Kodwa amashudula kukufanele ukuhlala eThekwini. Adayisa amagwinya. Amahlathi wowo. Amahlathi aphelile. Akusekho wowo. akusekho ukucasha Awuyelele mama lolo. yelele mama hey guys akumina lo guys mali niyayibona nje le ntela episode mama akumina ngihekiwe guys ngihekiwe those are my feelings you guys know me better I won't do this I want to put it with the filter that you have on right now. It's worse. Akusekho wowo. Awuyelele mama. Athi ngijoyini. yelele mama maningi guys imani ngiyachaza weba maningi ngiyachaza uceliwe kodwa lo uceliwe no Asidanse nami ngiyeza manje. ngiserious manje yazi bese ngisala le ntuthuko ubuthini kodwa yangifanele futhi akuyasho ukuthi vele ngimuhle Hayi.
Mina ngithandi kodwa mayekuwena. Phela wena wentuthuko lena angithithe mina futhi kumina. Ngizwa Ngithi vele le ithandwa yimina ngoba vele kumina. Ngizongihleka nini? Bema. Umzula kasho akazi ukuthi nje. Amahla. Hayibo. Nantombazane. Hayibo. Intombazane idlobile ke manje. Hayi, khuluma nayo ke le ntombazane. Ngeke iyadlala ke Jennifer yo manje. Hayibo. Ngathi ngizothi anginabazali. Hawu kanti umphazamisela nini? Yazi ngempela uphazamisa unangilona, uphazamisa ubayeni mkhiwe bani? Ututhuko. Hayibo, ngiyaxoxa phela nabengazi. Hawu. Ulwelani bo? Ulwelani? Bengazi ngani mina? Ulwelani? Ufike untuthuko ekhuluma la. Wangamnika ichance ukuthi aqhubeke. Wafika wena. Yep. Phezulu komunye umntwana. Ngiyaxolisa. Manene. Ngifunda kanti angizobe ngigule ngempela. Ya, bayeni mfethu kodwa nawe uyabekezela bethu. Ayingeke ngabe sengidubile ngaphuma fena. ngani. Lokhu usanganela amantombazane la. Fanele ngibekezele phela kubalulekile. Ya bayeni mfethu yini ekwenza ubekezele uthini ngilalele mina mfethu. Yini ukuthi ngicine ngibekezele. Ngoba ahlahle benginesifiso ukuthi ngicina kodwa ngiyabona ukuthi akwenzeki ngendlela. No sikulalele manje ucela uvale imic mina ngilalele wena. Nangisivayile. Uphile onje wathi awuhlala eThekwini, wathi uhlala eKZN. Shini mangathi nje mina Thandaza. ngizwa? Isikhathi sokuthandaza. Isikhathi sokuthandaza. Ngicela wakasho ukuthi uyivaliswe ukuthi uyothandaza imic uyicela usile. It's fine. I'll pray. Ayikho inkinga phela ungathandaza. No phela mangithandaza fanele ngiphume la kwi live straight. So yeah. It's fine. Hayi angikubambezeli. Bengayeli uyothandaza shoma. Ubona usugqoka ijazi phela kusho ukuthi ubusudonsa umoya. Angithi ngiyambona umuntu ongihlupisa uba. Ngithule. Angithi akafuni naye ukukhuluma mfethu wena. Khuluma phela ntuthuko. Muhle kodwa nawe uceliwe. Yeah, beleke. Abuwa. Ayeke baqeda abantu besifazane ibhuti. Oh, sucabanga ukushintsha, awushintsha phuthuma. Angisheli. Wey. Amantombazane ayethana. Hawu. Dlala ngabantu emhlabeni analo iqiniso. Ubalo sedlale ngawe kanti Kanti-ke manje mawusuthi amantombazane. ubala nathi lapho. Hayi. Ngicasela omunye uba ngiyaxolisa ntuthu uqhubeka. Akakhulumi nayo intuthuko mfethu. Nathi intuthuko befuna uyingenela kwi-panel. It's fine. Ayikhuluma amanyambosi. Yabona nje ntuthuko mfethu ungaphinde ungene la mangabe ungazazi uzothini la kuyakhulunywa la. Thina sikhipha indaba zethu imfihlo zethu za 2018. Nafana ukukhuluma. Ngiyabonga ntandokazi. Ngithi mina omunye udriver. So angazi bekhuluma angazi conversation beqale phi nje futhi hawu wayephumela. Angazi conversation beqale phi okode sangana nje. Wathi angazi amaphoyiseni lawa namanga sathani kanyambosi. Dalbam head. Ish
bhala kahle mzukulu. Yes, ngithi ithi mina Alabhekizima ukade eceliwe kahle. yes athi angithi lamaphoyisa niwaqhumile sichithisa insango. Yazi ngihlale mhlambe u5 seconds ngathula. Ngathi utheni bhuti? Athi lamaphoyisa niwaqhumile mantombazane. Ngathi ngiyacabanga ukuthi uyaqala ukungibona. Siyaqala nje ukubonana kusukela asazani. But usubona ukuthi unegunya lokungitshela ukuthi uzongitshela ngamantombazane uqhuma amaphoyisa. What do you mean by that? Indaba ungassociated lapha indaba ukuthi amantombazane ingabe ungashithi amantombazane nginaqhuma amaphoyisa. Uhlangana naphi nje yini nje lento ayikhulumayo ngiwu-up. Yazi ngikhohlwa umreporter. Wakwaqhuma vele iphoyisa Tom. No Chomi. Awukazi. Lo befanele umreporter ngempela lo kutshwala lapha. Ukuzuthini. Cha no ngisho ukuthi indlela akhulume ngayo like ukuzuthini ngephoyisa. Ungizwe ngithi nje ngomqomo ke nje. Ngiye ngathi nje ngabafana ngene emotweni. Ngoba abafana nje. Ngingabafuni kanje. Yabo nje. Esintsha. Futhi nalo yanigcina engabuyanga. Uyinja kakhulu ke leyo. Loyo nje Awuyinja kabileyo. Awuyigovu nje lelo. Awuyinja kabileyo. Angifuna ungasho igovu lenja. Kodwa mngani ami hayi nizozwa ngento ngintshela. Hayi nasengolenda usuku. Hayi nosuku futhi vele mina ngolinda usuku ezini like kuthiwa yabona kusasa siyavuka nayo impahla. Hayi ke. Hayi phela mina yazi nje ngeke ngihambisa impahla. Cha. Angithi basuke bezoloba. Yazi zowenza njani shuduzo ngoba uyapheka mnganami. La abanye bangabamba bathembi ngasebhodweni. Hayibo. Azowenza njani? Uzopheka ekhaya lakho yazi ngobani? We baba Belo. Wageta. Ngeke. Akatweni uzobunga mthembu ngempela. Mina ngikwazi nje. Mina nginamanye ama-trust issues sis. Hayi mina ngiyakwazi nje bethu ukuthi ungangi. Yazi I always say How are you gonna plan it out? How are you gonna plan it out? Guys, I do not trust men at all. I have zero hope on men. How. I'm serious. I do not trust men. Mana ke kodwa nawe phela kufanele ubone ama preparations. What if you prepare ukuthi ayolobola umuntu? Uyabona ke? Mina nje nginama-trust issues. I'm sorry. Ngeke athembise ukuthi uzokulobola ingisi. Angeke ho. Sengitshela abazali. Yalazi isho lapha mina. It's not going to happen. It's not going to happen nkulunkulu. But into ebengiyiplan ukuthi should it happen? Angisho ukuthi uyamanje phela ngikhuluma into yamanje. I'm just talking nje in general. Ukuthi njalo ngihlezi ngiplan ukuthi hlezi ngiplan ukuthi kuyophekwa at either one of my friends' house. Angeke kuphekwe ekhaya. Because you know what? Ngifuna ukuthi mase kuphekiwe. Okay mase kuphekiwe kalowo friend. Kalowo friend uzothiwa kuphekwelana. Sisuka sonke ekhaya siyodla yini sisi. Abanye umuzwa kanyamba siyawuvala. Ihlazo phela lelo. Ihlazo nje. Noma vele sidayise amaplate rank. Ngeke phela. Phekwa mnanda nje. Noma kosiwa inyama befika nje ukuthi befika beyosiwa inyama eminyango kupheka ipapa lishesha kabi futhi ngiyalisheshisa ke mina ipapa lishesha kabi ngipheka ipapa Upheka ipapa sisi ubuphuko omncane lapha. Yes, I don't mind. Ubuye nini unkandlo sisasenkandla? Akabuyi sebuye yini? Ngithi ufike nini waphela uthe yena usawukhuluma nefoni iphakama ngathi la ngoba thina sazi nje. No. Ungayihleki. Uthani? Inxeba lendoda alihlekwa. Inxeba lendoda alihlekwa. Ayi nami labe ngithi kuyalunga khona ingeke akusalungi geze.
Ngihlangane nje. Ngihlangane. That guy is such a sweetheart. Usathi ngokufaka i-filter shituza. Yes. Why ningale? Mina ngeke nje ngilale mina mfethu I feel like ngizolala mhla ngathola good night. Hawu. Angeke kusho ukuthi ngilale phela we. Wafa uqwasha. Yazi shituza mhla ngathi. Shuthi uzofana nalo mfana lo eyithutha ye-science akalalanga 15 days ngoba efuna ukubona ukuthi uNkulunkulu mayengalali we ungafa we. Guys niyama experiment niwenza ngenye indlela ingeke. No mina ngifuna ukuthi guys ngithi bengitshethe bese ngitshethe kuyalunga bese Ufana no host. ebamgile goda phela loyo. Good night lalake nangoku somlulu uthi good night lalake. Noma ufuna good night oqondene nawe obuwazi ufuna ukuthi ubuphi? Yeah ngifuna lona ohamba ne-message ezongilalisa kahle ebusuku. Yeah, ozohlala ngezinye insuku ubuyele kuyona uyibuka ukuthi Ubazobhalela. Phela loyo bengithanda. abafana ama-dog. And futhi yazi ukuthi for some odd Not my reason man. Oh my god. What? I need was which one? What man? What? angisho lutho nje mina ngithi ngathi nguSikomoda. Sis. Nina bathanda abashimane. Oh yeka abashimane yazi ukuthi kade ngithi ngifuna ukusho njalo ukuthi ngizothini Mfokazulu dash should you my crush ngithi mina angazi akusangifikeli nje ukuthi ngithi mhlambe kudingakala angeke inkonxonkonxo igama lakho inkonxonkonxo nqokonqoko Matiwan asisimuzi Matiwan thina. Hello. Man, it's over. Explorer. Sanibona. Hello Matiwane, how are you? Cha ngiyazi ngimangaze ukungibiza ngopapapapa. sorry Igama lami eleyitsizwe nqokonqoko. yes Phone hey nayeveza nasha ama-filter ngathi niyiqhwaga manje. ngathi inputi Amaqhwaga. Siwona. Siyami. Matiwane. So phela siwona. Siyancane nje. qale ungena uyahleka ahloniphi emzini yabantu futhi uyahleka emzini yabantu But sokubhonya thina Manje banihlela lapho nabangani bakho nwaya ngathi isini sendaba. lokhu bazosisinekala benwana nama yawe Lamini mfethu kufisani wena mfethu? ubalosha ngeCovid. Uceliwe guys we are open for questions Sesingiyokubukisa umemulo next week. It's fine this week you don't have to see each other. ngoba nihlezi nibonana Why are you coughing? Ngibhiza can't afford to get sick. papa yini maqhwa Bye maqhwagi. Bye mas. uyadlisa ngakini nanxokonxoko Hayibo kushuthi uyinsizwa ngakho uzosijwayela kahle. Nyamazi man. Asimazi lapho. Lo masaka. Oh, bye nawe madayideng. unxokonxoko udelisa ngisho ushuduza Uyangicika. Uyanyanyisa. Hawu. Mina ngena nomuntu odelela abantu uzobhabhala kwathi. Uzosiphaphela. Cabanga sithulele guys and we're enjoying ama-fields that were provided by uTikTok. Hawu yena uzobona ukuthi azosibiza ngamaqhwagi. Yini guys what is amaqhwagi? Ngizodineka ngibe grasshopper green is a chemical chap. Oh.
Thabiso. ngiyakutshela uyayibona umhlongo webhebhe wenjomane kaMgabhe wenalokhu njani netsheni. Hawu. Indaba uthi wena walokhu njalo etsheni iy'thakazelo zabantu zisho njalo vele. Azisho ukuthi wena walokhu uzwana netsheni. Ngase ngitsheka nje lokhu. Sitshekile. Umthetho wethu Scorpion. mkholo. Sitshekile nje vele. Konje ke ngasagolozi kanje kwi-live yasaliwa. Kuthiwa nje Hayi, angiyifunde la topic bayazivele. Kuthiwa nje umakoti fanele ayohlala emakhaya agade umuzi wara. Hayi londe em ngento yedwa kwipanel sis. Wayemele ngiyogada Ethi inkukhu. nje ngeke ngikwazi so hamba nayo baby sihambe siyobheka. Sibuye. Athi usaliwa nepanel. Hayibo, phela umakoti usuke eganeni ukuthi ahamba ayonakekela ikhaya, akhanyisa ugesi wara. Athi nje mina shuthi ngeke ngishade. Hayi vele. Ngeke ushuduza make it make sense. Yabo. And amantombazana amaningi that would really agree with the lento ebisho saliwa bama-pick me bazenza nje amantombazana alungile adeserve wona umshado nani. Guys, umshado is a blessing and umshado will find you noma ngabe uyivila voco leli vila lele ngakwazi nanokupheka ivila lele ngakwazi ukuthi livuke ngo-6 uyivula wena ngo-11 12 mase kuthande wena uyitholele nje umshado umuntu wakhe akushade yabo. Then usungabaki ilele yasayide lelana la uzoshadwa khona ngenxa ukuthi ukhuthele wena nje hayibo ma uvuka ngo-4 selishaneliwe igceke usukhuhle nanempiko zenkukhu wena usujove nenkomo wena usulimile. No, I think ngiyamvumela mina lo the umshado is about understanding each other ukuthi nifunani. You guys need to align nivumelane ukuthi njoba sivumelana ukuthi sithatha isistep somshado u1 no2 no3 olindelekile wena nawe u1 no2 olindelekile kwena. Because if uthi uzothatha umuntu obuwazi kahle ukuthi niyayiphilela kahle naye if mhlambe like let's say unomuzi la eThekwini beniphila nje kahle apheke mayinawo amandla mayengenawo amandla nithenga ama takeaways nani. Because phela umshado i-relationship kuwukuthi usuke usunegama elithi umshado. Obviously fanele wenza ama-adjustments here and there yabo. Here and there. Yes. So Definitely. Here and there. I beg to differ. We I changing. beg to differ. I'm not saying in mindset eniyabed i-right kakhulu iyanisebenzela. Asikaze sisho ukuthi uzosho njalo kushuthi ucabanga kanjalo. Qhubeka. I bet ngiyanizwa ngiyanizwa la niqhamuka khona. Ngiyakuzwa usho ucela ufuna usho ukuthi Asikaze sithi uthe siyabheda. Angishongo guys. No, cela bengizwe mina ngicela ukukhuluma into engisho bese uyasho lento ofuna ukuyisho. Yabo. Ebese kuba ukuthi mina nawe mase sesishada awusangitsheli mina ukuthi awusahlala nami phansi uthi mama njengoba besiphila lempilo le kahle mina impilo engifuna ukuthi uyiphile wena nansi because phela kusho ukuthi uyophilwa yimina wena usuzosala eThekwini impilo engifuna ukuthi uyiphile wena nansi ngifuna ukuthi uyohlala nomama lapha emakhaya ube yigeli uyabo umuve impilo yakho la eThekwini to emakhaya because ushilo shem anomyena yini sali ethi uyakwazi ukuthi uqhubeke usebenze but usebenzele kuleyo ndawo lo usuke shuthi lesihla mawuthisha ucele i-transfer uyosebenzela ngasemakhaya yabo which is fine if ukuthi wena uyakuthanda lokho yabo but musa ukwenze ngazuthi kufanelekile like I have to ngivumelana bona kodwa uzwile weshuduza they were acting as if you have to. Akugona ukuthi kufanele it's okay to end the relationship if ukuthi asihambisani but angingabukeki njengomuntu ongazazi ukuthi ufunani just because I'm standing You failed to communicate. Yes. Nayo inkinga ye-generation yethu
you can end the relationship. You guys have no let's not shy away from ukuthi omabethu bebebekezela because bebengenayo enye indlela bebengazi bazoyaphi bebesabela ukuthi mangiphuma vele lo mama ongenayo ingane zakhe izosala ezami zizosala ihlukunyezwe ilo mama ongenayo omabethu guys ziningi izinto abahlale phezulu kwazo in which is wrong. And abantu abesilisa abaningi bafuna ukuthi nathi senze leyo nto leyo and it's not gonna happen. It's really not. Guys, I'm not. Guys, I believe so much. I believe externally you need to understand. Mangabu shot. You need to understand what you're doing. Exactly. Lento ngisho ukuthi fanele awungilinde phela ngilinde. But then she's trying to say you are literally usho into abeyisho not ukuthi ungena emlonyeni. Angiyeke. Okay phela. How? Angithi uthe ngilinde ukuqeda ukukhuluma. Sengiyazama ukuchaza manje. Chaza sikuzwa. I think we are uzothini. Okay, see generation ewoke. See generation efuna izinto zenzeke ngendlela thina sithanda ngayo. Yes. We only do what works for us, not for the next person. Shouldn't it be like that? Exactly. I'm not saying it's wrong, guys. I'm not saying it's wrong. I'm not saying it's wrong. Yes. But however, you are scaring me, your friend. I'm not. I'm not gonna. I'm just having I'm bringing a different perspective to the conversation because I hear you, but you are scaring me. Yes. No. You don't have to go. We don't have to agree. When I beg a point lakho, not trying to drift away from into Tennessee show. You showing into that you believe in. Okay, in fact, I'm phoning ukuvumelana nani. Okay, that's fine. Ngizoqhubeka kanjani nibukani namanje nisakhuluma. How? Umuntu uyazakhohlwa. Yes. So what I'm saying is we are a generation, okay, that is woke, a generation that knows, okay, the generation that wants things to work for better for themselves. We are selfish with ourselves. We are just that generation who thinks that whatever works for me will work for the next person. Yeah, bro. We are that generation. I'm not saying you should do Zanoma when alone day. I'm just saying in general, would say if into vunitina, it's wrong. If into vunatina, it's right. We are that generation. And the mistake we make is the mistake of having options. Right? Umuntu who has options. Umuntu has options. Lo muntu akalawuleki because they know what should they live here, they have somewhere else to go. Ngizwe. Ngiza nendaba. Ngiyazama ukukubekezelela lokho uthi asikuzwe. And it's tool silalele and it's uyasha. But listen. Yes. Yes. We have options to a point whereby asabone noma into ingalungiseka noma into ngisalungiseka. Ngilinde. Guys, yazi oh Jesus Christ, wabuyahleka lamashiya amakhulu. Yabo ezinye izinto yes, omabethi babehlala kuzona benzani they couldn't stand the disrespect and the hardship that came with umshado yabo. Yabo. It's perfectly fine. But khona ezinye izinto guys owaziyo oyibonayo ukuthi okay, this is beyond my control. Therefore I need to adapt to this. Ngilinde. And also when you get into marriage you need to understand what you're doing. Guys, ushada zazi ukuthi awuyoshada umyeni wakho. That you need to know. Put it here. Ujobe uyoshada uyoshada umyeni wakho. Hence ku-involve wonke umndeni, even nabantu abangasekho mangabe uyoshada. Right? So wena mangabe
we need to also say our 2 cents. Ngil- Umuso lokhu uthi sikulindile qhubeka nje ungalokhu Yeah, ngizothi ukuthi ngithini? si-acta kanjani. Aningizwa. We are Niyangicela allowed to ngoba react. feel me with the topic. So it's that ukuthi we are a generation that has options. We are generations that engakwazi ukuresist Okay, basically. Yeah. okay. Ipoint yakho ithi thina siyi-generation enama-option. Yona point yakho le. Yona into othi Engakwazi yenza ukuresist and say generation who gets who put themselves in something thinking they know ukuthi benzani kanti abazi. Okay. One, please count me out, low generation day. Because mina, you know, I'm such a lover girl. I'm very submissive to the right man. Yes. I think ufuna take a back amagama akho athi thina si selfish if ukuthi sifuna ukuyicabangela thina we are selfish with ourselves because umuntu wesilisa is more selfish ngayo. I'm sure it's the generation of abantu besifazane says our generation. I'm involving both men and women in this conversation. I'm not involving women only. No, njengamanje athi sikhulumela ukuthi thina umuntu wesifazane usacrifice kakhulu for umuntu wesilisa if kuyiwa emshadweni. Okay. So I honestly I don't get your point ukuthi uthini mawuthi si selfish and asirizini because ngeke uzungitshena ukuthi siceliwe sekufanele ukuthi ngibekezelele ukuthi uselinganisa nganje. Like oma bethu babehlala bewazi ukuthi alisekho uthando. I want to ngilalela. No, I was singakulaleli. We were listening. Yeah, guys, interpretation of you guys totally yes, you guys were literal. You guys, I mean, I'm talking about figurative things. I'm talking about figurative things. No, okay. Let's say mina nawe umfana siyajola si right. Yeah. Si right. Yes. Uyangazi ukuthi ngushuduza let's say Tisha. Mashuduza. So remember when you face up with the filter? So Cause manje mangithiwa i-pilot vele iyahamba awukwazi ukungena umsebenzi wami uthi angeke umsebenzi ngiyohlala ekhaya. No. You look like a chipmunk, come up. No, I'm trying to be serious, yeah. You guys do not listen, yeah. No, we do. When we look at the generation, you guys were listening. No, you guys were listening to reply. That's also, can I also say something? Can I also say something? What I understood from generation, selfish. Yes, you guys selfish. Are. Each and every one of us is selfish. And if something does not favor us, then you're wrong. Am I wrong? No, Celiwe. No. Celiwe ngitheni mina mangabe ngikhuluma. Angishongo ukuthi if ukuthi ni decide ukushada fanele nihlale phansi ni discuss. Fanele understandane nomuntu. And then my point said, if you're going to get married, you need to understand, okay, angiqhubeka ngithi mina mangabe uzoshada, awuyeli ukuyoshada umuntu wakho kuphela. Ngishilo ngathi also it also involves abantu abangasekho. Hence, mangabe ufika lapho, you need to get there with an understanding yokuthi uyowenzani. Angeke ufike ushaya umthetho emzini yabantu. Do you get me? I don't understand. I didn't understand. I think when understand it, I feel like uCeliwe thinks we singabantu abafuna ukuba mhlambi iqhwangqhwang when we get to emzini yabantu. Why would I think that? Why would not in that sense, but I'm saying if you're going to say sishaya umthetho emzini yabantu, that's not something that we would do. Okay. But uShuduza was saying ukuthi kuthiwa ahlale emakhaya uthi wena ngiyosebenza akusokusha umthetho lokho.
Mina, I would No, personally. that's me Mina, saying that I wouldn't do it. Angeke uzungisuse where I am. Uhamba I also uyihlalisa wouldn't do it. emakhaya I with your also, mother. guys, That is me being this. selfish. Can I speak? That is me being selfish, and that is something that I would not withstand. That is something engeke ngaze ngahlala nomuntu phansi ngi-agree naye, because as Ushuduza was saying, ukuthi you communicate with your partner and ni reach an understanding. Once ni understand, okay, Sithando sami, if we take this step, this is what's going to happen, yabo. And if mina ngingavumelani nalokho, he's more than welcome to look at, like, to find someone else that's willing to ukuthi ahambe ohlala emakhaya noma wakhe, amnese, acente igceke, awashe inkukhu, ajove inkomo, aluse imbuzi, yabo. Ngeke mina ngikwenze lokho. I prefer to stay with my partner wherever we're staying. If it's Joburg, Durban, Cape Town, sihlala ndawonye, masiye ekhaya sihamba sobabili. Ayikho umuzi ongathiwa umwile ngenxa yokuthi ubukhiyiwe if we have our own house emzini, yabo, if kunendlu yethu within igceke siyihlalela sobabili, because angeke ngize ngithi mina ngiya-understand ukuthi okay fine siyashada, but ungishadelela ukuthi ngiyonakekela uma wakho, and that's something oyishoyo, you literally spew it with your mouth, uthi wena ungishadela ukuthi ngoba ekhaya akekho umuntu okhona ma uhamba wena. Why ungatholi igeli? Why don't you get like a helper to go and do that? So that's something I, Londega Mtshali, would not agree to do. Yabo. Even if ngangena as a fifth wife, ngikhani ngizohlala nendoda yami edorobheni. That's me, and I'm full mutazathi ngi-selfish. Ngiyebo kusho ukuthi ngi-selfish in that respect. You're right. No, guys, I'm selfish with myself. There's nothing wrong with that. I don't think there's anything wrong with being selfish just with yourself and putting yourself first and doing what works for you. Personally, I am like that. Yes, but we are that generation really is before it thinks for the next person. I'm not saying it's wrong. We are breaking generational curses. Yes, we are breaking those things. But yes, we are breaking generational curses, but it's to some extent, Nati, we have an impact in a what's in tool. We have an impact got that ekuthenini no sekuceleni but ngiyangeza ukuthi ngiyaphi nalento ngithi mina our selfishness and always choosing ourselves. It also has an, in as much as okay, asiboni mase kusilimaza noma sesilimaza abantu esizwana nabo, right? Yes, because Londega, because I was better like yes, ngizokhuluma into wrong ngoba bekukhona example engifuna ukuyenza, but it's fine. Qhubeka Shuduza. Yazi ukuthi there's something that I've always said, and Shuduza, the reason why ngibe fired up kanje, it's because I remember, man, ngaba ne-debate kanje, and still till today I still believe in leyo nto. That's who I am, and I would never understand the whole concept but mina mnganami into engizoyisho kuwena ukuthi umngani wami lo mngani akho kakhulu, then they are not your type if you want that type of marriage. No, it's fine. It's not like no kuthi cela wempethu wena you know us uhlezi uthi thina sitolerate kakhulu nani yabo, but ekutolerate kwethu nokuthanda kwethu, we love ourselves more than sithanda lowo boy. So I wouldn't settle for less because I love you. No, mina I can show you ukuthi ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke inhliziyo yami. Kodwa into mangavumelani naye angivumelani naye. Yes, that's good. Guys, mina khona lenye iphuzu engingafuna ukulizwa lelo. You know why celiwe ngisho njalo mina. To a point ukuthi mina isithembu bengasifunga inhliziyo yami yonke. But I'm considering ukuthi okay. Esimeni sami sempilo
mhlasimbe uzoyithola ngisesithembeni. But given the fact ukuthi kunesizathu ngeke ngivele ngivume, but kunesizathu. Why? Because one, celiwe indoda ngisho ungayiseva uzuyiguqele ngamadolo uhloniphe uthi yebo kona konke akwenzayo still ngiyangicela nalama 15 sethatha asimela kancane athi indoda yanyanyisa indoda ngithi ungayiguqela celiwe mina I know people abakwenze konke still indoda anga appreciate makhetha asingacela okay asithini kanje asingakhulumi ngikathi yangindoda asingakhulumi ngabantu who have failed marriages. I'm talking about let's talk about healthy marriages here because okay marriage wazi ngilinde ukhona. Okay, celiwe asikhulume ngo-healthy marriage, yes? Ngikhuluma mina ngomndeni wena oqalayo wena noma owakhayo wena. Let's talk about that. Let's not talk about ukukhuluma ngo-healthy marriage. Uzoqala kanjani umndeni ungifuqe lapha kuma wakho? Ngilindeke. Ngilinde. Ngithi mina mangabe wena uyoshada. Ngithi mina mangabe umuntu eyoshada. Guys, ngifuna nilizwe leliphuzu lami yazo. Ngifuna ukuthi ningizwe. Kuhle kahle. Ngifuna ukuthi ningizwe kahle. Mangabe njengoba ngiqale ngathi mina we are selfish, we want what's best for us and what works for us and iyona into thina esithandayo leyo. Yes. Nami ngiyayibala lapho ukuthi yes, we love ourselves more than anything in this world. Yes. Lokho kuyithanda kwethu. Kugcine sekuletha ukuthi singabekezeli ne one mistake the guy is out mina ngiyanazi yena about two one mistake lo muntu seniphumile kuyena right ngiyadepend mistake enjani celi wasukela manje usukela manje celi mistake I 10 how ucela uyazi thina siyabekezela usuzothi one mistake ngiyabekezela nina mina cela please ungangibaleli ngenze example time ngithi mina I give up futhi vele mina ngikaze ngijole lokho enganazi there was a talking stage at 2 days nakhona I had to end it because like what okay she's ngiyaxolisa kahle so ngekho yodwa kodwa lawo ma red flag ambalwa anwabekezeli oceliwe ukuthi ngwenza abe green Washuduza. If I were to make an example of like the red flags I was seeing, inkinga but there are things that you need to as ezinye izinto because uzothutha uyaqolela red flag but it's a thing ukuthi izovela noma sekushadile lo muntu it's not like uzoshintsha mase kushadile ngeke nje izashintsha ngoba ukukhiphela inkomo yabo so that's why singeke siziswa ignore mawusangithethisa sejon that's into like bethu you don't need to drink the whole sea uze uzwe ukuthi unosawuti. But then again, then how are you guys going to be able to handle marriage and the family if you cannot? Why when we marriage ufuna ukungihlukumeza why ufuna ukungihlukumeza usho ba you understand awuhlukunyezwa umfana uhlukunyezwa uma kuthiwa mhlawumbe uyafika emndenini vele ungakuthandi wait cela mhlawumbe ke awusunderstand ukuthi leyo nto asiyichazanga yabo mina with me I can tolerate anything but I reaction yakho as my husband irresponse yakho as my husband that's all matters yabo your husband will protect you at all costs still will protect but it's the ilento ngisho ukuthi mina ngisho ngathi uma meza lama engekho umyeni wami ungikhahlelayo ngifake efrijini but as long as nasefika umyeni wami ezokwazi ukuthi angigone athi sithandwa sami sorry aw inhliziyo yami izothobela because uhusband wami usangithanda usanami mina anginenkinga yokuhlukunyezwa uma mezala ontombazane bakhona no I don't care
Mina Hey, bo. umuntu engisengiqondane naye enginenkinga yokuthi yena uresponda kanjani yena uthini yabo But Yo. into engishoyo doda and futhi mina ngena is nomuntu ohleze complain yabo mina Hey, mina bo. ngicomplain mase sekula sekungimi la naye mhlawumbe angazabe uthi hawu ubuthuleleni sesikhathi mfethu no angifuni manje ube ngathi sengiyaxabanisa nomndeni wakhe because angimthandi umuntu ongazwani nomndeni wakhe because nami shuthi ngelilanga uyongijikela yabo but futhi angifuni ukuthi umndeni kodwa wakho futhi awufuna ukuhlala naye emakhaya. nomndeni wakhe ngingahlala nawo naye mhlambe kuukuthi uyahamba uyabuya same day yabo let's say sidisatu sobabili siyohlala emakhaya uyahamba uyabuya same day nami ngemsebenzi Uyizwile la dade ngilwa izolo ukuthi bathini uSandy uthi once a month ngeke mina uzozongishadela ukuthi khona sisiyazi kade ichaza ukuthi guys thina we turn a blind eye to everything The only reason why I think I only understand because vela ngisithanda isicefe somuntu wesilisa. hey celi hayi kushuthi-ke wena-ke happy birthday but ubechaza wena ukhahlelelani manje umamezala kufake efrijini yabo mamezala wena akushise ngebhodi yomnyango athi uyipilot kini hayi la it's fine celi yazi khona sisojwayela ukukhuluma ukuthi mhlambe mina guys enye into ngiye ngicabange hayi ukuthi ngicabange ukuthi siyenze kumina but ngiye ngicabange nje ayibo ngaphandle outside balonondeka of the box nothando ongena la yabo those are my names ngicabange nje ukuthi bro khona abantu that are going through a lot. Okay guys, let's learn to pray for partners too izinkinga zabantu umshado uzoba it's fine that ngisho yaqinisa manje Wazwe kajama ungamthandazela upartner wakhe wakuthande ufike kubo. Imfethu sobona mase sifike kini ukuthi kwenzakalani ingakho ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngishade nawe mfethu ungenawo umuzi why kufanele ngiqaye phansi mina ngiya understand angazi to how many months noma but khona le period efanele angazi uyowenzani ngayo mina that's one thing I will not tolerate a disrespectful family. Uzowenza njani mina ngi-okay with it disrespect I'm not okay. disrespect I cannot stay in a toxic environment. I can't. as long as you do me ngithanda ingiprotect yes baby ungabanaki that's okay baby fanami futhi awufuni yabona nje hawu shame noma umamezala ngangikhahlela ngempela ngifaka efrijini angempela mfethu man as long as mayibuya ezokwazi ukuthi engalwe phansi kushume bana but not my wife ngeke guys unokuthi yena angihlukumeze yena why ungilethe ngizongihlukumeza wena okay ngisachaza khona usisi la TikTok uthi angilazi igama lakhe sengihlangane naye kaningi echaza isitsholo sami yena wakhe obuya once in a while ukuthi akanqeni ukuthi ezobuya iweekend yonke umyeni ngishela ama truck umyeni noma kwenzakalani uzobuya iweekend yonke shuthi ubuya Friday uzohamba nini uzohamba Sunday umyeni mayifika Friday velo but bakhe sebemlindile egcekeni mayifika ziyakhala amaphepha kuyophuzwa yabo yena uthanda ukuthi hayi umyeni wami ukhathele mhlambe sobonana kusasa ekseni mhlambe sovuka nje kahle breakfast and everything yabo hayi ekseni obhuti bafo lapha kunomdlalo kanjani angene esikhumbeni hasha abuye ebusuku udakiwe khathele uyimvisi nesikhumba udakana nebugqoka isikhumba entweni lena amabheshu baphuza ayibo laphuza sifunda ngisho umfundisi ayichana cela ukuthi awukho serious kahle uyabona nje abantu uyangiconfuse uyangistressa kuningi fine ahambe ke yeso ahambe nobhuti bakhe nangesonto angazi khona imidlalo kabani ahambe kusenathi hayi mama ngicela ungipakishele ngiyabuya lapho ayijothi uzobuya athole lo mukhisi inyana ke phela ukuthi hayi sengiyahamba uzobuya next week bethu ukhisi umfana fone mama ngicela ungiphuthumisele isikhwama estopini uvele ngewindi ulinda isikhwama isandla nasiya babayike wemakasibani baniyakuthanda indoda yezwa hasha uhleli wena anganye angenjazanye angithubelezela untombazana umsebenzi ngihambe ngiyoyisebenzela akumelekile akuthona uvumile wena ukuthi uzoyoba housewife wena ubani
ubani Angithi le nto ayisho Those are the ucela things ukuthi I was you need fighting. to discuss with umuntu wakho ukuthi ngisho kuthiwa Yes. yini yabona nje enizoyenza nivumelana ngani. yabona nje Shuduzi indoda nje izokujikela ngisho kuthiwa udiscussile naye akanqeni ukuthi namhlanje athi sihlala edrobheni kodwa Ithi lowo muntu akakuthandi Celiwe. Yileyo ayikho la nkinga. angoba suke ngakuthandi Usuke ngakuthandi. Usukwenza- Uqhubela amanga Usuke akakuthandi ngakuthandi. Celiwe. cha ukushade kanjani engakuthandi mama Ah, what? Hayi Celiwe. Ngicela yazi yabo manje awusangi stress ukuyangicika. Ungitshela ukuthi awazi ukuthi khona abayifana abashada amantombazane bengawathandi. mangabe phela senivumelele Shuduzi mangabe senivumelene ukuthi niyahamba and then inhlelo yishintshe athi yasala Niyahamba Yebo, inhlelo kahle ishintshe athi uyasala kanjani? Kushintshelana iy'nhlelo ngempilo yami. isemhlabeni Kanjani Celiwe ishintsha kanjani impilo? Ishintsha kanjani? nani bani serious you must look at all you must Ngeke mfethu, you can't do that. So I must be miserable my whole life. Usungithatha ungezisa into that I very well said I do not want. Okay, guys. yabona Asiyithandeni. izenzeke emhlabeni okay growing up nabo baba bethu no baba sibathathu la nabo baba bethu did our fathers always have money No. exactly since in those situations at least say no 4 or 5 could our fathers afford to build a house for my mom and build a house build okay renovate umuzi wasekhaya ube mkhulu and then build a house for my mom at another area ngaleza ikhathi besa struggle could they afford to do that? Mina, my dad is very young and he did that. Your dad not everyone can afford to do that. Yes. Well, bese ngisho ukuthi angirelate because wakwenza ubaba so Yazi njengamanje angeke I think understand. kwenzakalani. Guys, cha ngiyahlamuzisela ama-situations angenzeka Celiwe Popeye it's fun man ngicela mina ukuthi vele angifana nento ithini chat eceleni njengamanje Celiwe Hayi nama ngicela ngimuzwa Popeye. lalela Celiwe ngicela ungizwe my love yes kahle kahle njengamanje asithi shintsha umqondo mina anidonge futhi It's not to convince you otherwise. It's just to say. I'm saying like ukuthi ngifuna ukuthini mina yabo njengamanje into ezosiza angithi ukuzwe makuthiwa bangathini imali bese kuthiwa Lucky. phika iclass lakho phume kanje ungalokho nje usitshela ukuthi amantombazana athanda imali because akekho umuntu ongayithanda imali akekho umuntu ongayidinga imali ngithi namanje ke kulo situation esikuyona phika umuntu ohambisana nawe uphume kanje ushilo usali ukuthi wait ushilo yena ukuthi mangabe ethi mamtshali ngifisa uyohlala lapha ekhaya nani bengavumelani nomamtshali ethi manyambosi mina ngifisa u1 no2 no3 athi manyambosi yebo kunjalo ngizoya mina baba ngizofuna itransfer ekhaya wara uzothatha umanyambosi ashone ekhaya amshade ekhaya vele yena uyazi ukuthi uzoba nomunye umfazi angithi useyamthatha kumamtshali ezomfazi wesibili ahlale naye eThekwini. ngithi mina-ke nakho-ke Shuduzi umuntu akho sekuthembisile ukuthi uzokwakhela umuzi nani thothi unawo amandla yazi ukuthi izimo zempilo ayifani thothi unawo amandla unawo futhi unayo imali nawe uyayibona uyangena every day but just circumstances say for instance usekushadile usakhile kuphi usekushadile fanele kwakhela wakho umuzi manje avela angayithola iside athi uthenga umuzi ovela ungathengeki Shuthi akakwenze before shut. Yeah. Nokuthi mhlambe guys mina ngoba angithandi ukuthi mhlambe ngoba ngujahile umshado. Mina angithandi ukuthi sishade ungenalo uphahlo ohlala kulona wena. Shuduza okay I'm telling you ngisho ukuthi banomuzi wakho but okuyispace sakho la wena likhona ikhaya lakho but let's say nginomuntu mhlawumbe ohlala eFree State ne eFree State obviously ngeke uzube ne site yakho mhlawumbe uqashile or mhlawumbe kunomuzi nyana ohlala kuona for time being yabo mhlawumbe rent to pay rent to buy wakho lapha ya but wakhile ekhaya kini awukwazi ukuthatha umhlalisa kini yabo ufuna kuqalisela angisho
Yangithi uyazi umfana ngakukhohlisa kutshela ukuthi lo muzi athi owakho kanti akusiwona owakho. Ngeke phela uzoshada kanjani lo mfana ungakaze usneak ni at least one time Cha, ngithi Londe, ngopotho. njengamanje Awungeke. ngikutshela ama-scenarios. Usukusineza ama-scenario fethu that are just Uyangistressa. They are horrific, not, they're just what? azosi-traumatize. Cela I'm not uyangistressa. traumatizing you, it's reality. Yes. She goes, ngilinde, she goes, I-reality, okay. yes. Noma it's ngilinde, noma ithi. Ngithi mina, noma umfana, thothi unawo umuzi, okay, mhlawumbe thothi umuzi unawo, mhlawumbe uma ngabe lelo dolobha ufuna ukuhlala kulona, mhlawumbe it's Hillcrest, mhlawumbe ufuna ukuyohlala Hilton or wherever. He has a house. Ne. Again, you guys get married. Circumstances. Benawo Why amandla. manje masishade sekuba nama-circumstances? Izinto Londe, things happen. Guys, you need to put it here. Things happen. Yes. Yeah. Asihlale emgaqweni-ke nodala as long as sihlanga sobabili. Hayi ahlale emgwaqweni. Should those for some time being athi hlala ekhaya for some time being. Yena uhleli. Yena cha uyozama nje. Good question. Yena Asami sohlala ekhaya sobabili. Sihlala emgaqweni. Oh. Ngeke Manje khehla phela- ngeke. Hayi ngeke khehla. Ngeke khehla ngempela ngeke. Awungeke siceliwe khe. Asihlale emgaqweni naye udala. Uthawuyalala Ngeke, namazweni. Asihlale naye emgaqweni ubheki. Mina ngintshela ama-scenarios. Do you guys have No, Ngizobasa yazi lapha uthi- emgaqweni. Ngithi mina, do you guys have $5 edrobheni. do you guys have Inkinga. do you guys have conversations with married people? Like you sit down and have Mina conversations. ngiyayibukela nayo i-married couple la. My parents. Mina into oho. Ama-circumstances asemakhaya siyawazi-ke. Mina sengibona izinto zenzeka phambi kwami. Yazi uthi mina ne what I've always said, yabo I will even take from what Ushudoza is saying. Yabona nje sonke ngathi singanaleyo mentality yokungajahi. Even men, especially men, kungajahwa ukushada. Ngoba there are people who are now in marriages, they are so unhappy because bathathe nama-loan ukwenzela umshado ozo-impressa nina. Yabo? Lo muntu uthatha i-loan kodwa akakhile. Yabo, instead of utilizing that, because akekho umuntu ongathi hawu wakhelani ungenawo umakoti. No, akekho umuntu ongakubuza lokho. Uyacela nje uyakhuluma nobaba wakho mayesaphila, ucela kwakhe egcekeni, mawufuna kwakhe egcekeni, mawufuna kwakhe next door, wakhe next door. Yabo, uzakhele nje uyiphumela inxiwa lakho. Yabo? Akusiyona wonke Then- umuntu wasemakhaya. Okay, but I'm just saying, Guti, can we all have this mentality? Can I finish, please? Yabo? Ngiyamyeka yini Uphuma umuntu incwane eqede? wakhe, ayizwa? Ngiyamyeka yini umuntu eqede mina? Ngiyamyeka. But then sikuyekelele celiwe kakhuluma aqeda fethu. I feel like ngihlalela and I'm just making faces. I'm not even engaging in the conversation. So I'm just saying something. Can I just finish and then singa engage? So uphuma inxiwa lakho. Mina my dad always motivates my brothers to do that. Uhlezi esho ukuthi igceke likhulu. Umuntu akakhombela afuna ukwakha khona. Yabo? Because he's doing that ukuthi the day that they decide ukuthi bathatha umuntu umakoti. Yabo? Noma yethiwa bazohlala bahlala banomuzi wabo. If kuukuthi they buying a house edrobheni, that's fine. Mabebuya kodwa ekhaya bayazi ukuthi banendlu yabo. Angeke zibambe mpintsha abantu endlini enkulu. Yabo? So if we all have that mentality yokungajahi, yokuprepare, kuze inkosi yami ingane yabantu oyithathayo ungahambi uyeyisafarishisa. Yes. Indaba yokuthi manje Guys, it is 2025 going to 2026. Izinto I nje feel like very you very guys- simple. you guys- Sekunanogesi emakhaya. You guys Akube are being negiza. literal about this. Asigeze ngegiza. You guys are very literal about this. Not being like ngikhuluma into engenzeka even to the biggest millionaire or mom keys. They have Kodwa phela ngilinde. iba imiliyoni uphuma inxiwa lakho. That's not hard. Ngilinde. You had the right intentions and you did put your intentions into action, right? But if push comes to shove, something happens, tax, criminals, commission, the biggest bowlers of South Africa are currently caught up in that commission right now, right? Mhlawumbe ugoquka kanje.
Your man had the power. He had everything, but now it pushes it Camille to shove. You have to go back to his house, to his homestead, and stay there because fana phume lapho endlini ahambe yozama. Ngeke azazame nawo la. Athi yazama nawo la, athi ukuncenga kwabangani bakhe nawo la. It doesn't make sense. That's fine, Uceliwe. That is fine. Abo njengoba usho ukuthi sibuyele ekhaya. Ekhaya kabe nesithabathaba sakhile. Awukwazi phela ukuthi ubuye imiliyoni ekuphi uyibhola. Obviously, vele Awubuye. wakhile vele ekhaya. Okay. Wakhile vele. Yeah, That's that's pretty fine. obvious. That's Sizobuya pretty sohlala obvious. sobabili. But uma engafuni naye ukubuya uzohlala emakhaya, ngihlala la khona emgwaqeni. Ngiyadlanya nini? Ho, ngeke phela. Ho. Yena Usangithatha uyongifuqa emakhaya wena uhlelile. ningashadi bangani bami, ningashadi. Nami ngeke ngishade vele. No, mina So shada nabantu abasi-understandayo. No, Yabo that's nje what into anyway, ukuthi mhlawumbe wena so shada nje nabantu usukhuluma. abasi-understandayo. No, mina I think Aba- uCeliwe akasi-understand noma mhlasimbe uhlala yakho nabantu abakwamukelayo ukuthi Angihlalanga nje nabantu abakwamukela mina ngihlala nabantu abahappy kwimishado yabo. Ngikutshela ngama-scenarios akhona mina. Celiwe Mm. asisho ukuthi iy'ngqinamba You guys are being very literal. That's the thing. Yeah, unfunny to kufanele phela sibe literal. We are talking about things thina esiyifunayo. So we have to be which very is perfectly literal. fine. Doesn't understand. Understand what? yazi Celiwe wait ngizwe njengoba ngisho mina Gone. umuntu ongazi will know ukuthi ushuduza uyatolerate to a point ukuthi ungazothi let's why you are Yeah, the cause that why I know. yabo but kunezinto engazi ukuthi mina ngeke ngize ngitolerate and zincane kuwena as umuntu because you feel like how ukubekezelelile ukuthi nokuthi but why this, you know, because into mina ngeke ngize ngitolerate leyo yabo. So as a person noma as ushuduza sengifundile ukuthi ayikho into ongayenzela umuntu engamenza ukuthi ashintshe. Umuntu ushintsha ngoba efuna ukushintsha yabo. So ukuthi wena uzothi mina kumuntu wami mhlawumbe uyazi ukuthi unomunye umuntu wesifazane because njengamanje abanye abasafihli mina ngifuna nje ukuba lo nkosikazi submissive, ngifuna ukuba nje lo nkosikazi wenza yonke into ngiyamgoqela ngiyamwashela ipapa lakho lelo. If you going extra miles for him ukuthi akubone wena as umuntu ongcono, hayi ipapa lakho But lelo. let's talk about because going extra miles honestly, for them, for the partner, for your partner. wait Celiwe, angithi lento le yokuthi uyohlala kubo, you're doing it for him because yena njengamanje amandla You're wekho not doing or it for whatever the situation is. Yenzela ba? Aren't you married? You're doing it for yourself. Aren't you married? Yes, we are. Because that's your new family. But mina ngithanda Yo, ukuhlala that's- emakhaya. I'm doing it for you because wena uthi asambe siyohlala emakhaya because njengamanje amandla awunawo. It's a So I'm marriage. thinking about If situation anything, you guys are yakho doing it. le No. affect her If team. anything, you guys are doing it for both of you. Once you get married, No. there's no you or me there. Wait. I'm doing it for you because it affects her team. There Kanjani, is man. you or there is me before us. Celiwe. We need to be like In marriage, that doesn't work though. Celiwe. Singayikhohlisa thina. I think wena Celiwe ufuna ukuthi ngathini sivuna abantu besilisa ukuthi Akekho umuntu ovuma umuntu wesilisa ipower. la. Okay, Celiwe uthini mawuthi umuntu wesilisa mayethu uyozama kufanele ukuthi ukwamukele ukuthi uyohlala emakhaya like understand leyo situation. Umuntu wesilisa will understand. 'Cause why you- mawufuna Okay, mangabe uthi uyazama, ngicela ngishayeni-ke umuntu wesilisa will Ngeke understand yini mangithi mina yazi sithando sami i-flights enginayo kufanele ingihlalise Australia for 7 days and mangibuya kuleyo flight ngizophumula 2 days bese ngiyahamba ngiye eJapan. Uba Umuntu wesilisa uzokunderstand lokho? ukuthini? Yes, they would. Ukuthi uyahamba, they would. Angizwanga? How? Shuduza ngilondeka noshuduza. Ngizwe ngawe mina ukuthi makamini uzoshada nomuntu wakho. You have angithi makamini uzoshada. Uyaku-understand ukuthi umuntu osebenza ngilindi. Ah. No, you Celiwe. said it. Celiwe.
Anyway, Man. but You you are guys now said you you are guys. mixing Man, conversation. phela uma sesihambisana No. man. Sikhuluma thina about the typical guy lo uzohambe ukuhlalisa emakhaya. Ngilindeni yabona ukuthi Sibuza ukuthi ngizani. would they compromise and allow you ukuthi uyohlala 7 days phesheya? They would. Aha, usali wajushilo wathi. They Sije would, ngeke. guys. That's the thing. Engakho ngithe mina umnganami lo, the type that likes her is not her type. Yes. Mina, I'm talking from into engiyazi ukuthi if uthi uyohlala if uhlala phesheya usushadile, a guy would understand. Umuntu angithi mina ngithe you need to sit down with your man, have a one-on-one, have a conversation. Ziyashintsha. Yes, izimo ziyashintsha. That's a given. That's a Manje given. sengqabela-ke Ngilinde shuduza umuntu akho ngakakushade umuntu akho uzokushade azi ukuthi you're a pilot, right? Wathi khona la khona wena uthe khona umfana ahambe yosebenza ngathi mina umuntu naye okay asime lapho asiqale ngale yokusebenza phesheya. Angithi you guys had a one-on-one with umuntu akho knows ukuthi okay fine uzohamba phesheya at some point wazothena futhi with your line of work you'd allow his time, which is perfectly fine. Yes. So why now usuthi mhlawumbe uya kwi-flight 7 days mesiyanqaba ekubeni ushade nomuntu ekwazi ukuthi usebenza ama-flightini vele. Men are not stupid phela. Not all men are stupid. Also, why would you go for someone ozothi no awuyenzi leyo nto? How? Vele wena manje That's the thing. Mina nobabili manje. uthe wena izinto ziyashintsha. Umuntu athi nivumelene bese fike emakhaya athi angazi kuyashintsha wara. Nasi isimo. Mina ngiqome umuntu insizwa nje yakwabo ufuna ukuthi kuhlalwa emakhaya. That's not your type. Exactly my point. Ukuthi fanele uthathe lokho khamisana nawe ipapa lomunye lihambe nomunye. Ngizalinganisa Kanti conversation le obutheni ba nayo should uzabe kweyani. Conversation we apply kumfana kuphela benga apply kuwena. Because mangabe ngizoba ne conversation you guys talk about such things. Ifuna ukuvuna umuntu wesilisa la mina bengithi mina ulondeka ahlale nto kaye ngokuthi ngithi mina ulondeka ubelwa izolo ethi yena ngeke she will never sacrifice herself for umuntu. And I mentioned ukuthi umshado is more for the men. Like abantu besilisa nje that benefit from lento yokuthi ngushadile. uthi umazondo sisicela abafana bayajikelana nitheni nomfana mangabe kade uhleli naye ukhuluma naye uhleli phansi nina nonke la ku comment ukhuluma naye uhleli phansi ngimtshela izinto ade nizisho mangabe ukhuluma naye wahlala naye phansi fana wamtshela ukuthi ufana kwakhe noma wakha kanjani wakha kanjani uyajika engagcina esethe hlala ekhaya kodwa nathi nina kodwa phela benikhulumile he did build a house for you wajika mina asingichaze okwami nangu sethi abafana bayajikelana ngoba sekufanele yosebenza. Wait mina ngingeke yeah wait mina conversations. Wait angiphiki ukuthi abafana bayajika but sithi thina if ukuthi umuntu wakho uyakuthanda angiyazi aqambela amanga ngeke athi yebo okay sohlala eThekwini singehlala eThekwini ngoba efuna ukuyokushova emakhaya. Asiphiki ukuthi izimo ziyenzeka and abantu njengoba ade ngisho ukuthi angeke umuntu ngisho ngamenzelani ngeke azashintshe ubuyena ngeke azashintshe ngisho ngathi ungithengela ibhanoyi ngeke azashintshe yabo. Askis besides that umfana celiwe mangabe ezoqambela amanga akushintshele esintweni kade nivumelene ngayo. Thina sithi mawuhlale nomuntu navumelana ngeqiniso ukuthi okay mina sana sami nakhe ngifunayo nakhe ngifuna navumelana nafika kwi conclusion ukuthi sivumelana ngalokho angeke nize nivele nivuke ekusenseni yakushintsha lokho sefanele phinde nihlale phansi angithi niphinde nidiscuss futhi ukuthi okay siyashintsha manje siza lokho nalokho yabo because nama partners into esigwemayo ukuthi ekwi relationship mina ngibe object ezwa ngawe oyithatha uyiplace lapha uyithatha ehlukumezekayo yabo siba ama-partners objects because la ngiqale sengiyasho ukuthi asiba ama-partners asidiscuss ungayithatheli inqumo wena ukuthi udecide ukuthi mina ngiyohlala emakhaya udecide ukuthi mina angiyeke umsebenzi wami udecide ukuthi mina sekufanele ukuthi kwenzeke kanje ngami no fanele sidiscuss sibe no conversations okay okukhombisa ukuthi uyacabanga ukuthi nami ngomuntu nginemizwa ufuna ukuzwa iview yami ukuthi ngithini ngalento engazi isinqumo ozosithatha
ngikhombisa ukuthi Ngithi mina kodwa that's a certain type of nigga. Laba aba hardcore Zulu mina ngimdingi-ke kushuthi loyo phela. Exactly. Ngakho ngize ngithathe loyo. Ngisho ngakho ngisho ngathi Ngakho ngithi mina mangabe ushada you need to have an understanding ukuthi wenzani. And you need to have an idea with who you're getting married to, because umfana is the most manipulative species on earth. Not even you monkey, not even inyoka can hypnotize you as much as umfana can hypnotize you. I understand ukuthi ayikho umuntu engozi njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane akwazi ukupretend till a certain extent. I'm telling you. You understand ayikho umuntu bekwazi ukupretenda kuma-friendship. You understand usuke Nkosi yami, guys, there's this thing called abantu besifazane can discern. Abantu besifazane bayakubona mangabe it's fine, okay, ngiyanizwa. Cha ngiyabuza Yazi uthi khona abantu besifazane abenza izinto la eminyango uzuyibuza umuntu besifazane lo noma unendoda engaphakathi kuyena. Shuthi wonke umuntu unjalo, kuyafana futhi bayafana futhi abantu. niyeke lento ukuthi nizenze osigantsonto ni-auditionele umshado ngoba leyo audition you need to keep up with it. Leyo kukhuthala uze kweqa. Be yourself. Umuntu akho nje akwazi ukuthi uyavilapha. Yes, there is time when ulele nje uyafona ngo-10 ulele. Because wena njalo wena mayefona ngo-6 usu awake noma unayo usu awake wena uyakhwishiza. Ubhizinisi Thando semkishanele igceke. We ubhizinisi Thando ngilele nje beba ngiyade ngithatha inap. Ngilele baby ngilele khathele. Sungamane ungangishadi ukuthi ngiyavilapha. It's fine. It's not like khona la ngizopatsha kakhona. Uke waza kodwa ngena ngisho. What if ngishanele igceke? It's fine. No, Sithi be yourself. it's fine. Futhi wena kushanele phela igceke. Njengade ngishilo ukuthi this generation is full of people who do what works for them. Some men, guys, ngifuna understand la angikhuluma into mina engicabangayo. So you are saying people must audition for marriage? No. Two men do yandodwa kodwa musana kwenzana ngale. You guys, I feel like guys abangani bami tese ngibone nina anifuna ukulalela shothi angithandi sidalo. Kepha la silalela into engalaleleki. Okay. Ayilaleka kufanele mina ngiyanizwa mangabe ngikhuluma. Uke ngempela ma ukuthi uyazazi nje ukuthi unesifo sokulala. Hawu. I mean, guys, every day. I need you guys to understand. Mangabe kuthiwa khuluma. And naye shema ngifuna enzele mina. Athi ngisemsebenzini. Sana sama uthulele ukatsela ulele. Osiyami. Elifuna ngikujoine ngiyeza my love. Asithathe nje nap. Yabo lento ukuthi umfazi akalale emini. Ngizoba nenkinga. Vele nje mina nje umshado cancel. Then that is not your type. Yeah. I'm still Cancel. Ma ukuthi isana No, that's why we teliwe. Senze paperwork siyalala ngiyakuphekela ma ukuthi nginawo amandla amangena sana sami asidini ngikhathele. Weteliwe, do you know where the danger lies? When you audition for marriage, you're gonna portray a character ongeyona. Yes. And you're gonna fail to keep up with that character because now this character that you've built, Lendo Dele is so attracted to that character. If you know we keep it in go senashata, go about kutele go when how would in a bush manje, how supers we roof when but do you guys understand Guti? Guys, Guti, do you guys understand Guti? There's a term about where you are led properly, you submit automatically. Like you submit. I submit to the right man. Yes. Demand. Sometimes for people, it's not because you are being a pick me or anything like that. It's just the fact that because my man is just doing so much for me, I want to reciprocate the energy. I want to be the best version of myself. That's fine. No, it's not because It's not doing it because you want to impress him.
You do it because Yes, I'm not you feel auditioning. right. It is a way of Ufila impressing. right. If it is a way of impressing It's him, not if to you say do. do not impress your partner. Musuk auditioner, do not portray a different Anyway. character to what you are. It's a thing of Even mouse up That's literally meta. the same as it's the same thing as auditioning. No. wait, cela wathi kuchazele mina ngesinaro. Yabo mina ngake ngaba kwisinaro ukuthi yabona lo muntu lo Nje, oh, the way ahlonipha ngakhona, the way one strict kodwa uyahlonipha. You understand? Ukuba strict kwakhe uyakutshena ukuthi leyo nto akayifuni. Kodwa futhi uyakuhlonipha, unendlela yokukhuluma, unendlela yo man, yo. It's fine. But ngathini? Yonke into uyizwa kuyazenzakalela ukuthi hayi ngoba ufuna ukumimpress, hayi ngoba ufuna, yes you want to see him happy, but awukwenzi ngokuyikhandla, ukwenza because you can and you want to. Yabo? Awukwenzi ngoba ufile ngathi uphoqelekile ukuthi ngoba ke he's doing everything right, I have to. Uyakwenza because you can and you want to. Kusuka enhlizweni inkosi yami yazi uzwa inhliziyo yakhe ithi cosololo masumone ejabulele into oyenzile. Or like yabo, angani noma uyaunderstand into esizama ukuyichaza ukuthi ungakwenzi ngoba uthi unginika u10K kufanele ngiyomphekela. No. Awukwazi ukuyenza kanjalo, yabo? Do it because mhlambe uyabona ukuthi oh man, shame ukhathele. And there's angithi kuneyindlela ezihlukile zokuthi umuntu umtshengise uthando. What if ukusebenza kanzima is your love language? Act of I need to service. show to that's your way of submitting to your man and you love doing it. Do it. But ungakwenze ngathi manje. Ngoba Hawe wena nje uphoqelekile. usu Nawe mangabe ngapha uzokhipha u7, nawe mangabe uzopheka ukhipha u7 colors show, kufana nokuthi now you are buying I'm your man. submissive. Exactly, because It's the I want same. to. So nayo umuntu wesilisa angithi ngizokwazi nayo umuntu wesilisa ngiphinde ngiyipheke lo okuthanda 7 colors. Ngizokwazi ngiyiphinde. Angithi. But le ukukhuthala overboard nayo when umuntu uvwa wesilisa ngo4. nayo umuntu wesilisa would do anything in their power to impress the person that they love, in order for you to see them as the great husband they want you to see them Mase as. yakutshengisa ama true colors akhe emshadweni esekubhonya. Nawe mase yamtshengisa ama-true colors umtsho ukhathele sekufanele upheke lo 7 colors. No, Celiwe. Khathele emshadweni. Celiwe. Ukwenza Ukwenza ngokuthanda. ke manje. Yeah. Ukwenza I'm not ngokuthanda. contradicting, but it's literally the typical Zulu man ongakubuza ukuthi ukhathela kanjani ukuthi upheke. Oh. Yabo. It's the same. Ingakho ngithi akusiyo type Ingakho yakho. ngithi mina ukwenza ngoba kusuka la. Umuntu akufanele azi ukuthi mhlawumbe ungapheka 5 days a week. But mhlawumbe ngoLwesibini nangoLwesihlanu ukhathele you won't cook. Yabo? Yawo mina obviously uhlezi unaleya ideal future family osuku nayo. Mina Monday to Friday obviously mhlambe si busy sonke yabo kuyaphithizela. Whenever mhlambe ngiyabuya ngiyapheka lelo rice nalo curry just ukuthi sihlale sidlile. And then Saturday if kukuthi sinawo amandla we go out. If uthi asinawo amandla okay phewa leyo nto light. Sunday ila sipheka khona a full course meal. Yabo? Sidle sonke somndeni sihleli phansi because kuyenzeka phakathi nento uthothi wena as a husband ubuya ingane seyilele awusithola isikhathi nezingane or ubuya you know kuyaphithizela weekdays kuyaphithizela but weekend mhlawumbe futhi wena mhlawumbe uyemsebenzini ngeweekend uzobuya ngo12 emini mhlawumbe ingane inama activities efanele zwa attend nama have an event but Sunday is for us as a family. Siyapheka a full course meal, sihlala phansi, siyaxoxa how was your week, nani. Ilokho mina ngikufisayo for my family. Engizobe senguphiwe uNkulunkulu, yabo? And if uthi futhi phakathi ney'nsuku ngiyabona ukuthi ngikhathele, ngingadlula endleleni, mhlawumbe ngithenge ama-wings azosinela endlini, ngithenge like something mhlawumbe ngiyazi endlini ngipheke ipapa kuphela or ngipheke i-rice kuphela, siyadla sonke. And you'll understand ukuthi ngikhathele as your wife, ngeke uzokwazi phela kade ngisebenza, nawe uyosebenza, you can't expect me ukuthi ngipheke ngisho ngikhathele because ungilobodile. Because khona abantu bese sabathi ngakukhiphela iy'nkomo.
ngikulobolile. So the time ukhipha iy'nkomo na uthi wenzani uthenga isisebenzi. That's what I'm. Unfortunately for you guys, Flash News, once a man pays for you, they become like that. Sometimes Like you leaned. Some are mild about it, some are very subtle about it, and some are very open about it. But unfortunately, every man that turns your surname into their surname, they will definitely they will definitely remind you that you are married to them. Azuma uhlezi esho sadlala ethi Shuduza mina iy'nkomo zakho ngoyibeka ebhenki ngengizile because ngiyalazi Wenza kahle uma. because ngiyalazi ikhanda lakho mina celiwe zikhona izinto engayitolerate yabona nje into eyodwa emhlabeni engasoze ngayitolerate from umuntu engimthandayo i-disrespect. Ngingakutolerate mhlawumbe ukuthi ngikubambe ucheater noma usesithembini noma kwayini, but angeke ngiyitolerate i-disrespect kona konke okwenzakalayo kubona konke ongi-addressa kona noma mina siya-addressana nge-issue ethile i-disrespect angeke ngikwazi because ngisho ngathiwa ngiyafuna uku-understand ukuthi okay umuntu wami ufuna isithembu unesizathu esithile nesithile but if uzongidisrespecta or uzokhuluma nami in a way engekho appropriate about it angeke ngisakuzwa ngeke ngisaku-understand I'll just understand. Sharp qhubeka nempilo yakho yabo not because angisenandaba nawe yazi mina I do cut ties nabantu ngisabathanda sabakhathalela but ngoba it's a disrespect that you don't like. It's a disrespect that you don't like. I know what I don't like. I hate umuntu. Ungahlala nobaba wenu, baba akamfuni umuntu okuhlaza. Yo bro, angazi ngathi imadula of blow ngathi angazi uyenzani la. Abona baba akamfuni umuntu okuhlaza akazenzisi. Mina bethu umuntu okuhlaza ngimuzwa ngisho ekhuluma nomunye umuntu ukuthi uhlaza ke bo. Yazi uthi can I just ngicela nkosami ukungena emlonyeni. Ngoba wangikhumbula. Okay, so there's a talking stage, mina, that I didn't entertain abanga because we were on a date and the way he was speaking to a waiter, angithandanga the way I am someone ngakhona engathi nje, you know, ngangayithanda leyo nto leyo and ngangakhatha ama-ties with this person, but I was so manipulated long ago. Long ago. Long ago, Shuduza to like umuntu aglove bomb, you know, aglove bomb at first, and they portray this different character, and you fall for them. Koti after 3 months, akutshengisa their true colors. Uthi abakwazi ukukhuluma. Mase yangiphikisa ukuthi umuntu wesizwe uyashintsha. Athi ngizokwakhela mfethu ngiye ngasho nini ukuthi abantu besilisa abashintshi. Ngicela ningikhumbuze la ngithe khona abashintshi. Nithe nina esengithe sizomshada sithandi lo muntu. Angazi nje ngithi umuntu wesilisa ayashintshi. Celiwe. Angazi nje ngithi umuntu wesilisa ayashintshi. Akazi nje ngibavouchela. Hayi wena uceliwe awusunderstand. Uzothatha into besikhuluma in this context uyifakela. Yabo nje manje I'm talking about umuntu ofika pretend to be something that they are not. Aglove bomb and you fall in love with that character. After 4 months discussa nge-future yenu senthandanile aseyakushintshela usethi uyakushiya emakhaya uye eThekwini awukwazi ukungenza njalo. So sisho ukuthi angeke tolerate not ukuthi ngebe kwenza bazokwenza ngeze ngize tolerate. So and that's when nizosjaja nithi babuyile. Uzothi uhambile nje ekhaya wayodlala eThekwini nawahlala emakhaya. Hayi wekathi mina Shem honestly angisho ukuthi ngingamxolela because bazochitha bese siyabaxolela kajama. Yes, angifuni ukuthi ngithi ngizomxolela because uzochitha bese ngiyamxolela. No, but Shem yazi I Shem as long as
he's honest about it, and futhi ekhombisa ukuthi cha, he's not rude about it. Shem, ngizoxola sithando sami. Ngiyabonga. Angeke. Nake nachithela. Hawu. Do you guys like what happens to you after you find out that your guy is cheating on you? I know ukuthi that is a disrespect, ne? But the question is, uyahamba? Ingakho ngithi mina if ezoba honest ngayo and engeke abe rude, because njengoba ngisho ukuthi angifuni mina ukusho ukuthi ngizomxolela if he cheats, because uzocheata bese yabo. Kodwa engikushoyo ukuthi mina, hey guys, amadoda All men cheat. ayafe, hayi ukuthi ayiwonke shem, mina lokho ngibonile ayiwonke amanye amadoda awafebi shem, Kumele nolande. and bese kuthiwa ayilima azwa ngabafazi yathithiza. Mina I've seen abantu besilisa ingakho ke kulondeka ukuthi it was the example ukuthi if uthi uyacheat vela awukwazi ukungijithela ungithanda ungihlonipha, yabo. Awukwazi ukungijithela ungithanda ungihlonipha because okhombisa ukuthi kushuthi awungihloniphi, yabo. Sengiyasho ukuthi okay kuleyo scenario, so umuntu wesilisa ngathini bengisasho ukuthi mina ngike ngawabona ama-situation ukuthi kube umngani ophoqelela lo munye ukuthi awukahle bonansi intombi, yabo, azame naye shem, kodwa futhi uma esenaleyo ntombi uyambona lento ayenzayo mfethu ayikho kuyena, uyithandela umuntu wakhe. Ikhona kodwa seyingekho kuyena. Yes, ayikho kuyena, uyambona ukuthi lo muntu uyayithithizela lento ayenza nje uyayenza ngoba bayam-influence ukuthi into right, yena uyithandela umuntu wakhe, yabo. But do Bese kuba khona ungayenza isidalwa-ke akutshela ukuthi if ever uphinda udisrespect umuntu wami ungitshela ukuthi wena khona omunye umuntu ongcono noma mhlambe ongangitholela yena. But do you understand the emotional damage that a person who cheats, cheating does? Okay. Yes. Not even Ingakho ngithi mina mangabe ungihlonipha ungithanda, you wouldn't. Angeke. Angithi la sikhulumela nje general. I guys, cheating is some. I feel like cheating is my deal breaker. Okay. Disrespect in any kind of way. Disrespect as well. Disrespect value number one. But also cheating is also another deal breaker because you know why? Sexually in marriage. In a mjolo setting, against the two now, you can cheat or whatever. But if a person cheats on me, ngiyayibona ukuthi leyo nto ngilimaza kanjani, yabo. Mangabe umuntu okwama emotions akhe kakhulu and there's cheating involved, trust and believe ngekuphinda ube right like hand, especially with that partner of yours. You always question ukuthi okay, where did I go wrong? What did I do? How do I avoid? In as much as we ask Taxiloni Puta like, but you always question yourself with how bengenzeni kwenze njani ngebla iwe don't have ebishaya amanesidingo. How nkosami ngebla ngenze khona iphutha how just kodwa ngingenze njani, how kodwa simakade ngizoshona aphi, how kodwa nkosi yami nami should say fane ngifane nale ntombazane. Uyayibona leyo nto that cheating does to you. In as much some people don't voice it out. What if some people don't voice it out, but it happens to everyone, each and every one of us? Because even if you ask a man ukuthi intombi yakho mengitshithile, how do you feel afterwards? Awuzakali shuduza. Ngithanda uyayibona izinto abazali bethu ababehlala phezulu kwazo bengasitsheni besekhishela ukuthi at least ingane ngilalele. It's a deal breaker for me. Really is a deal breaker. Abanga-ke before ukuthi abazali bethu umuntu wayechithela fanele understand ukuthi ngithandane noingane yakasimama ngabe fanele kwanda umndeni noma ubani like bachazela inonsense nje and uyakutshena akakubuzi yo guys abantu besilisa nje guys
Yes, how can you question yourself ngephutha like? Umuntu wesilisa Cha, nje. cheating is crazy, especially emshadweni madoda, for real. You question yourself ngephutha like. Honestly, guys, No, the why emotional you turmoil that comes with cheating, my darling, trust me, you don't want that. You don't want it. You can never. The reason why men don't forgive cheating is the same reason why we should never forgive cheating. Ukuthi siyawenza ngoba siyabekezela. But cheating, it's another form, because cheating doesn't only begin lala khona kuphela. It begins at the talking, at you guys seeing each other, you guys exchanging numbers, you guys having a conversation, you guys going on dates, you guys planning things together, you guys going on vacations, you guys sleeping together, sharing a bedroom, you guys exchanging ama-fluids umzimba yenu. It takes a lot. I think he's a lawyer. Alright guys, this is. It really takes a lot. So I ain't getting it, guys. I'm sorry. Not in marriage. But in marriage, I'm sorry. You know what, guys, khona izifo la emnyango. Oh guys, Exactly. yo. Exactly. Ugula ube into Izifo ongayazi. la emnyango. No ways. Kwakona nje indoda isuke ingayihloniphi mfethu. Ay. Isuke ingayihloniphi esifika ngokuthi indoda. Awu ngisoka mina. Okay, yazi mawusuyicabanga kahle into idipha, yazi khona abafana abangayihloniphi la ngaphandle. Bona-ke nje futhi-ke Apples mfethu ayunesibindi. Yobhala chemistry la. Ayunesibindi sis. Ngo-2 awulele. Hey, shuthi le chemistry izoyibhala. uyadela. And abantu bagangile, that's true. Mfethu ngeke. Yabo nje yona into evele Men are disgusting creatures. Come to think of it, they are disgusting. yazi ngiyangistress. Ngiyangistress. But it's fine. Into ethu zakhulu ukuthi zabona mina. Yeah, shem. Umthola umuntu wesifazane achithele indoda yakhe emuthanda. Guys, yo ngabana abantu besifazane shem. Thothi umfana abantu uzama ngakho konke. Hayi nentombane isuke izama ngakho, intombane isuke ihloniphe, iphethe kahle, yenza isiqiniseko sokuthi i-right ngaso sonke isikhathi, and then what afterwards? For what? Ngisho kona ukuthi nje mfethu, angithi besikhuluma ngokuthi abafana la aba-wrong abangcolile. Sesiyele ekuthenini nabantu besifazane bakhona abakwenzayo ukuthi mfethu athi umuntu eseyikhandlile wasebenza mhlambe wayezwa umlobola na intombi imshiya umuntu wesilisa endlini iyomchithela. Yeah. Iyomchithe uthola ukuthi unakho konke umuntu wesilisa okufunwa umuntu wesifazane okungaphandle. Ake ngisho kanjalo, like money, unezindlu, abafana intombazane ivele iyomchithela nosikhotheni wasenanda. Obona ukuthi lo zongikwaza ngifeke lo. Ngiyacabanga. Nje. And shem bafletshela abantu besilisa shem. Bafletshela kakhulu. Kodwa thina bona That's the reason why bengakhona ukuforgive. Umuntu esemamchithelile kaxoli. Yes, because ufletshela uhleze ezoba nale picture uthi ungchithelile kazwenzeni naye futhi naye ulalile naye. Usecabanga izinto eziningi, yabo? Ingakho masufuna umuntu esema ngabe mhlawumbe ephethe ke masufuna ukumshiya kahle. Sothi yena usekuthanda masufuna umshiya uvela umchithele nomuntu omazi ukuthi uyamsaba uvela nje umchithele.
Chithele nayo lowo muntu nje lapho uyiphumela uyihambele. Uyodemejeka impilo yakhe yonke. Nanginoma usungasekho eduze kwakho uyokukhumbula ukuthi le ngane le ngiyayizonda. Hey guys, I mean, I think all in all, you need to communicate with your partner. You need to be friends with your partner before or more than ukuba relationship naye. Wema banendaba yini noma ngawumngani nakhe Hayi lapho ngeke mfethu mina ngibonile kubasebenzelile abantu bethu. Kubasebenzelile. being friends with your partner. Ngiyaba yasigqiba nje akho umuntu ozogqiba la. Usuzwana nebhoza. Ibhoza okudlula yena ungafa. No, but sengisho ukuthi ya umuntu owazi kahle ukuthi yazi mfethu namhlanje, like you always share ngisho into encane nabangani, yabo, whereas you know ukuthi ayikho into engisabe ukukhuluma naye, yabo, mani open like that nomuntu wakho akubi lulwana, akubi lula njengezinye izinsuku, yabo. Umuntu ozobuya endlini, hey mama ngikhathele, uye embedeni, uyambona ngo2 usefonini athi hayi kube kunemeeting noma khonto efanele ayilungise warara, no, yabo. You know ukuthi okay, umuntu amayine stress ngeke afike la endlini eqovile, uzofika la endlini okay, mhlambe ukuthi sinengane kuzofika kuyadliwa, uyageza mhlambe ekamereni, and mase sengiqedile nami engikwenzayo ngiyahamba sana sami ngisho bayangicika nje laphana warara, yabo. Lapho umngani nakho ngaleso sikhathi akakabe ukuthi umuntu wami yini manje mfethu sebekwenzeni, yabo. Sinakhuluma mfethu bayangicika laphana nani. He can talk to you but still lie in your face. Lie in your face. When ucabanga ukuthi ukhuluma iqiniso kanti uqamba amanga. That's fine. That's fine. Should low moon that. I appreciate honesty. Yes, you should make that. I can tolerate. I appreciate honesty a lot. I mean, honesty is like one of my green flags. I love honesty. You should tell it, but I want to know about it. But ayalimaza leyo nto shuduza nje. Umuntu wakho maxoxela yonke into. Trust and believe. Leyo nto ugcina uyibu, like you end up doubting yourself. I feel like that's why uzoxoxela ngomchitho wena useyachitha yini kanti? Umfana ingambuza ngento ukuthi when wenza usibani nokuthi avume. Sekuningi kakhulu emjoleni, yazi Nkosi ngicela ngingajezi. Exactly. And then umfana uyoshada-ke naleyo nto anever nangephathi kaMandela. Akufana upheye nje. Uziyabona-ke la ngiyapheya. Ngiyadlala guys, ngiyadlala. Guys, asihlaleni, it's fine. Abafana mina ngeke ngenzele ukuthi ovele njengamanje. Kulalelani? Hayibo kusa-early kabi. Hayibo. Yazela phela manje. You don't have a flight tomorrow. Asiyekeni guys. Akuyeko nje kuphile nje, yabona nje uphile nje Nkosi yami uyiphilele nje emhlabeni. No, wekajama mina ngicabanga ukuthi asijoleni sodwa nabo bajole bodwa. Angeke. I'm sorry. No, abajole bodwa nathi sijole sodwa. Khona guys, khona umuntu othe mina I'm homophobic. I probably but that's not true. You hate people aba lenye inhlobo. No, I don't. I've never found myself. I've never. Angazi ngiyithole ngikuleyo situation. And yeah, wena mfethu uvumelana nami. Sijolani sodwa nabajole bodwa, bahethane bodwa nabo nathi sithanda. Kanjani nje ayibo ufana cha ubasijolo umuntu. Futhi abafana bayizinja sidala. Yazi ngiyangibona shame nje Nkosi yami amanye amagay ayedumile nje shame na ku TikTok. Bakila. Yo guys. Bakila Bafana izinja. Kodwa nakho nosomizi noma uba mohlale noma umihlane noma Mohala. Mohala. Bagilana. Abafana shuthi nje isidalwa sawo bayagilana isidalwa sabo. Sibaxoleleni guys. Bafana nje. It's not like it's new as Jalen Villasot. Hayibo. Wekajama.
uceliwe. Yini wababaza manje uceleni? Angibabazi. Cha ukuthi I'm trying to recall. Eyayingibhonya. Isho zangazumshayela lo bhuti. Ayi angaze ngize ngimshaye mina ngikaze ngilwe nomuntu engangijola naye kodwa abafana bona ngibakhahla abantu. Ayi asijoleni sodwa ngempela bafethu. Odinga mina ngi-inbox. Mina ningangi-inbox ngiyabonga bandla. Mina odinga mina ngi-inbox fast. Ngisafuna bedlale ngami noma u5 years. Uma ngabe ngihluleka ke lapha hayi sesingazama. Uceleni. 5 years ago. Abadlali nami u5 years ongeke. Ngiyadlala guys, ezinye izinto ningayithathi serious sesisho yazi. Baba yini. Ngiyabonga ngiyanithanda Sibongithuba. Sibongithuba baba yini. Ngingashadanga noShudu. Ngizobona ngizada no brothers waseTupa. Vele yabo wena kajama uhambile wayosebenza wenzela ukuthi sishade nami ngala ngiyasebenza enze ukuthi sishade yabo. So vele ke kodwa masingashadanga sizobona ukuthi sitapuna ini nani.